balala emathuneni abalona ibhadi kuwe. Usuke unenhlanhla ngoba umuntu osangahamba emhlabeni noma ukhuluma nawe. Kunemehluko ukuphupha nokutshelwa inkulumo. Ukuphupha is like ifilimu elenzakalayo, but inkulumo ukuthi ubone umama wakho, ubaba wakho, owakini osashona akhuluma nawe akutshela ukuthi kuzoba kanje noma ngeke kwenzeke lokho. Kuyinhlanhla lokumbulo khona ekhaya. Noba ngasho abantu ukuthi amathuna ayibhadi akhambi kanjalo. Usho ukuthi emndeni u40 or no50 avele nje umuntu wasekhe emhlabeni avele akhethe wena nje akutshela ukuthi njengoba uzibanwala ekhaya athi ufuna nengane akasoze lo muntu lo aba nengane. Njengoba uzibani la ekhaya edukile akafanga usaphila. Kuyinhlanhla lokumbulo khona ekhaya. Utshelwa ngumuntu ose asahamba emhlabeni ose abhubha. Umuntu osekhe emhlabeni asile idemon akasoze abe idemon. Andike ngaveza ukuthi abantu abasekhe emhlabeni abawona amademon futhi asikhonzi bona, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Kodwa bona lithi iBhayibheli bawovuka mhlanga ekukhala kwani kwecilongo. And siyathemba ukuthi la bakhona khona bayasibona futhi bayasivikela bakunye nathi futhi. Kunabantu abaningi ekuneshow ukuthi bake baboniswa ukufika izinkulumo ebusuku balele abona umkhulu wakhe athi musandla ngenkomo zami. Ubona ngani lo muntu kanti uyidemon? Ngenzeka kufike umalume wakho asho into ethile ezokwenzeka ekhaya bani vele into yenzeke. Which means akumelanga abantu abasengeke emhlabeni sikhohlwe ngabo noma sibalibale. Kumele sihlale sibakhumbule. That's why kumele amathuna ahlale aclean. Amathuna siwalungiselele. Futhi idlozi uma kwakhuma into engamanga libona ucala iphutha bona ke lo uze nje ngamanga. Ungathi nje imali enziwa indla kagogo uzokhonka amathuna, ungakwenze lokho uzoyibangela lishwa, uzoyibangela amabhadi futhi. Kufana uNkulunkulu ngeke uzumiyenga uNkulunkulu. uNkulunkulu nedlozi ngeke ukuyenga izinto ezikubili, awusoze wakuyenga. Ungathi namhlanje uthola imali engaka ngizolobola, ngizoshada, ngizovusa umuzi. Dala babonile ucala uvule nje umlomo vele babone ukuthi amanga ke naka lento eyihlanganile. Baningi abantu abathembisa amadlozi ukuthi mhlanga sebenza ngizovusa ikhaya, mhlanga sebenza ngizokwenza ukuthi nokuthi bakwenza lokho abakasi. Bavesane bathenga imoto, bakhohlwa banaka into ezimnandi. Idlozi kenzeka ukuthi ngicela imali, likunike le mali. Bese libeka into oyithanda kakhulu, ufuna ukubona ukuthi uzokwenza kuphi, lokushilo ukuthembisile noma uzogijimisa imoto. Ugijimisa imoto wena phela umsebenzi bese uthi nabakuloyile bakuvalile, akusiko lokho. Into oyithembisile ifeze. That's why ithi iBhayibheli uma ngabe uzufeze ungathembisi. uNkulunkulu nedlozi awusoze wakuyenga, uyathanda uthande. Noma ngathi idlozi abangasekhe mhlawumbe umalume wakho or umbhuti wakho or umkhulu wakho ufe nentombi ekhaya uthi bakenza umfazi avele ephupheni kuwe akukhuluma nawe umkhulu wakho straight athi akusiwo umfazi lo. Bese inya emveni kwalokho noma ngahlala kube mnandi nizala abantwana nishade nilobulane, but end of the end kuzo end up kabi. Uyathanda uthande kuzophetha kabi, akuzophetha kahle. Angithi abantu abakholwa amadlozi or abantu abakholwa umuntu akakholwa lapho inkolo yakhe imvumela khona. Uma le nto ikholwa kuye ikusiza bamba khona uqinise kakhulu. Inkosi ibusise uDlamini Mthandazi seMpumalanga. God bless you. uNkulunkulu abe nawe ngasonke isikhathi. Uzakho zivuleke, uzakho zikhanye. Thola umsebenzi, uphumelele, ube nenhlanhla, uvuse umuzi, thola isikhundla emsebenzini, uthenga nemoto, ube nenkomo, uganwe, ulotsholwe. Ngifisela okuhle kuphela. Inkosi ibusise.